umsebenzi wami omusha okungiphumule ikhansela band leholo wesifiso umfana wekhansela. Ngiyacela abafowethu nodadewethu nabo bonke kade bethanda ikhansela nabathanda nje umculo kamaskandi ngabe iholo lonke khona lomculo. Ngiyacela ukubelungisela kakhulu bafowethu izophuma ikhansela band iholo wekhansela. Ngiyacela ukulungisela kakhulu izotholakala kuyo yonke indawo ongayicabanga nje kuma-social media. Bafowethu ngiyacela ukulungisela ngoba ngiyazi ukuthi ngaphandle kwenu ngiyajabula kakhulu bafowethu. Bathandi bomculo nabathandi bekhansela nabathandi bawo wonke umculo okhona ezweni. Abantu abaningi bayibuza ngendaba yekhansela band. Cha, ikhansela band bafowethu iqembu elakhandwa ukhansela. Wathi melikhanda walisebenza wase esho ukuthi ukuhamba kwesikhathi uma ngikhula ngizokhona ukuthi ngiliqhube ilona qembu akade veli lisemgqeni ukuthi kumele mangikhula ngiliqhube kakhulu bafowethu. Ngiyazi abaningi bazodideka. Cha, ikhansela band izohola usifiso umfana wekhansela. Bengadideki kakhulu abantu. Ngizokwenza nje konke okuhle kulona engicabanga ukuthi ukhansela ubekwenza kulona ikhansela band. Ukhona futhi nomfana wekhansela futhi naye ukuthi uphelile ngoba kuvela ikhansela band. Nomfana wekhansela uzolandela konke sizonazisa ngoba sisonke nje la endlini.